ngishandisi khathum khathisi ehle ungangiphikisi manje anginaras awujealous parts angiphethe umbuko shumi lamashumi early 90s ngishandisi khathum khathisi ehle ungangiphikisi manje anginaras awujealous parts angiphethe umbuko shumi lamashumi Let's just get and be so sad. Hayi phela izikhwama ke zizolanda ngendlela ezizolanda ngayo kodwa manje vele ke ngisenza njengoba uzo bencedile omakoti kusembenze nezonke abe bencedile Kwesilungu. All right. Bengiswa ke, bengiswa bandlulo.
Oh, sorry. Yabona noma ngesaba uthethi. Kuthi ubasket akushiyo uthi ubasket. I'm
La komalambuleke ubaba la ekhaya uthela ngimtshela ukuthi ujabule kakhulu ngoba khona kwethu uyanamukela ufuna nizizwelise ekhaya nenze umcimbi wonke ngendlela enifuna ukwenza ngawo uzoninika ithuba nje manje nenze ngendlela enenza ngayo maniqeda kwenza lokho uzoletha isilwane endla kudla amakhosi abafana babe beqhubeka nayo nina niqhubeka naloko kuseceleni kodwa ithuba ulilekane namanje ukuthi yenze nje umsebenzi wenu njengendlela enwazi ngayo ukuthi nizowenza ngayo la ekhaya nikhululekile kakhulu sijabulile ukuba khona kwenu la ekhaya siyabonga Sinema wena Nkosi ukhanika ukumana ukubanathi phakathi kwaleli khaya Misiyo Ngcwele ngethemba elinamandla nangesandla sakho esinamandla siyakubonga Nkosi ukukhanya ukuthi uye wasithwala ngalezo ngalo zakho ezinobubele ebudeni bendlela wanathi walithemba wayikho konke Moya Ngcwele namanje-ke masingenile phakathi kwaleli khaya Moya Ngcwele yiba nathi umane ukusigcina Thixo namandla ukuthi konke sizokwenza Misiyo Ngcwele kwenziwe kuwe hayi ngezandla zethu hlala nathi kusigcine ngamandla kaYesu Kristu Inkosi yethu amen. Siyawubingelela umndeni wakaGule kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Siphuma kwaNduku silethe umbondo omkhulu. Siphethe nebhoqo. Ukudla esikuphethe. Ukuhamba nga-15 konke. Irice lo-15, ushukela 15, impuphu 15, isitambu 15, ubhontshisi 15. Amafutha 15 konke nje esikupheke ku-15 khona namadumbe
nobhatata, notshwala, amahewu, nodrinki, namakhekhe, nezokwembatha-ke esizokwembathisa ngazo. Uthe ubaba wakhona la kwaGule uzoqala ngokuthi-ke asinikeze impahla isilwane sethu before sibembathise abantu bala ekhaya. Ngiyabonga. Sithi umakoti wethu la ekhaya sezodla nje kahle akhululeke abe ephathi yomndeni iyona isona silwane lesamamukela ngaso la ekhaya sisekena asipo Yes.